mama yo bhekani ilaba yenza kame lo noba la ntiti bayafika ekuyika mani angisibhelela basongosiqhubeka isiqongo umntwana umuntu osokuthi mina nawe ndaba sikhulumela ngale kwamafoma ngikhuluma nawe la ngathi akungizwa kahle akahle ilaba yenza kame kahle iyakundlela iyakuyila kundlela ukukhuluma iqiniso ngempela mama nami angazi ukuthi ngiyaphi kodwa ke sengibonga lezi inyawo zami ukuthi ingane zangibeka lapha zangibeka ethubeni lokuthola ithuba ngiyajabula ukubona ngombe ubutisi ngabe nginqabela nje impela mina ngathi cha ngibutisi bhekani lokho nokunikambile yami ingandlela yivutomi bjame singakanya futhi nasibona rin'we xirivani mama ngizokwenzela isitimela homemade esenziwe ekhaya ngenqo uma nje mfethu wena unganginikeza wena ngikuphathe kahle ngizokwenzela isitimela mama esinamatolo ukuthi sangamashumi amathathu 30 u10 umphinda kawu3 30 lo bese ngizalela ingane eningi igcwala leso sitimela leso mama xo xitimela na xi rhandza xemi na ku twa leswi vulavulaka swo mara that's not enough xemi Ntokazi ngicela ungithathe ingenzo wakho ngiyathembisa impela ngizonami ngobupho ngithuma khona ngizokwenza noma ngabe yini lo uyifunayo bhekani thetha kunithembisa swo tala wenzene indaba leswi ndaba kusho noma yini umntana wami namhlanje makuthi nozinhle sithando sami yini wena ungibukani no bekithi ngozolala kamnandi ngisawenzela ukudla kokuthanda